Oh yes, isikhuthazo ukuhamba ezimisweni zihambe nqango ukuzazi nokuzithanda sesingena ngelo hora lesikhombisa la sihleli khona Ndabenhle wakamyeza usukela namhlanje ngicela ukuthi nje uvule kakhulu ivolume ukuze konke sikhuluma namhlanje okubamba uhambe nako kulolu suku. Today's program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. All right, mzukwazi. Sibingelele kuseni. Ngibingelele neNdlokazi, ngibingelele kakhulu kubalele beNanda FM ekuseni. Simbonga umdali wezulu nomhlaba osipha ukuzithanda ukuzethemba uqotho uqinisekisa ukuhluza nokucubungula umlando ukuze sikwazi ukuphila esikhathini sanamhlanje ngoba isiwula esilahla umlando singawuqondi ngoba sikwazi ukuthi silungise amaphutha enzeke ngemuva emlandweni. Simbonga umdali osipha amandla wasipha ukuzithanda wasipha nokuzithanda. Ngizophinda futhi lo wasipha ukuzithanda nokuthembeka entweni senza commitment and loyalty to our goals of waking up mankind so that mankind can revert into the status and state as God had created mankind. Ake ngisho ngesizulu ukuze uluntu lubuyele esimweni salo ngesikhathi umdali esidalile. Wonke umuntu ezalwa ngokwesintu uzalwa nobunkulunkulu. Alright. Kodwa akusho ukuthi mangithi ungunkulunkulu Ndlovukazi sekufanele wena udunyiswe. Ubunkulunkulu bakho obokufeza intando kaMdali. Ake ngiphinde futhi. Ngoba ukhona umdali wakho, kepha umdali udala uNkulunkulu. So wena ungunkulunkulu ukuze ufeze ini? uNkulunkulu. ubunkulunkulu sibona ngani ngokwenza izimanga usaphile emhlabeni sikubona ngokuthi ukwazi ukubuyekeza isimo sakho impilo ikushayile ufe hayi literally ufe uhlanjululwe bese uyavuka Love that. Angibazi ukuthi udla ama drugs Fanele uvukile. Angibazi ukuthi udla ama drugs uhleba uthi uxhoka xhokiza untshontsha ungazinakekeli ufile but not literally. Okay. So ke kufanele uye esiphambanweni ke esiphambanweni ila uzofike uthole counseling uthole ukulapheka ubleed kophani na ukhanye kwena ububovu bobubi bakho then bese ke uzalwa kabusha you resurrect. Okay. Nice one. Umusu resurrectile then you are fit to behold the power of God. Ila sasabona khona ama fruits kamoya ingcwele kwena. Ngiyajabula mawukhuluma ngale nto yovuko ngempela because sisa struggle. Ne cross. Si celebrate umlando thina umubheka. Bese sinhliziyo sizilahle emlandweni, asivuke emlandweni. Umbuzo uthi what is the meaning of the death of Christ? If Christ actually died, what if Christ is resurrected? What does it mean for an ordinary Christian? Kusho ukuthi ubuze bami izono zami ukungcola kwami amafinyilo ami ayakhanywa kumina as an individual. Ukuze ngilapheke hang on the cross ngoba phela uma usulashwa you become exposed uba vulnerable. Then uma sengilashiwe bese ngiyavuka ngizithatha then I'm resurrected. But unfortunately khona amaKristu azovuka Tuesday abuyele back ebuxokini ebuphixini uba conspiracy theories ungazihloniphi ungazithandi basho ngomlomo kodwa izenza njengoba namhlanje kuthiwa uvukile 90 kufanele akho umuntu ovukile izwa ngami ngitshela uzobona sebesihleba naye Tuesday sebesiphixophixa naye uzobe ntshontsha ujahe kabi ukuvula emsebenzini uzothatha ibribery ulimele nje basiku lockdown ulimele nje basiku lockdown ngoba wazifundisa ukuphila emanyaleni. Ngiyabonga Ndabenhle. I hope
kukhona ukukhanya okwenzakala nje bahlezi sikhuluma uqala ukuyisho lento but ngiyacabanga ukuthi uyisho ngosuku oluright kakhulu Oh definitely yes. Lokuthi masithi uvukile yini le ithini meaning yale yonto because yonke into eshiwoyo ifanele ibe nemeaning. Sesiphambanweni. Asingagcinga ukuactor ukuthi uvukile Some actors. But asiyenze lento enzeke. Ngiyakuzwa Ndabenhle. Ushumayelile uqedile. Ehla. Uzalwe kabusha. Yeah. Ukuzalwa kabusha kwakho kuye kumntshontsha, uye kamanga, uye kungazithandi, ukuhleba, ukuba iphixipixi, bese uthola i-deliverance from le moya okade uhamba uyi-accumulator. Ngoba njengamanje umphefumulo wakho ucazekile, your soul is fragmented. Kungumsebenzi wakho ukuthi ubuyisele izicucu zomphefumulo ukuze umphefumulo ube yinto eyodwa ume phambi komdali wakho. Simple as that. Ngaleso sikhathi wenzeni ke lapho? Usuvukile, you have risen. Na wenze njani lento okuKristu ayenze sahamba emhlabeni iChrist consciousness uyiachievile. Yeah, because uJesu uYeshua was a Christ whilst he was still on earth. That is why sithi Yeshua the Christ ogcotshiweyo wagcotshwa esele emhlabeni. Yeah. And wakhombisa wena ukuthi umufuna lolu gcobuzo iluphi uhambo ofanele uhambe. Yabo uye emakhaya ethu oma bethi namanje basathola isiphambano baseseGolgotha. You can't remain in Golgotha for 25 years. 67 years uphethe isiphambano. My God. When are you going to die and be resurrected? You can't be resurrected in heaven. Fanele ungcwatshwe. Fanele ungcwatshwe. Yehla because ugqitshwe. Bese uyavuka. Oh God. Ugqitshwa kwakho isikhathi usuke ebantwini. Uya ku solitary confinement. Uhlale wedwa uzindle. Ufunda imbhalo engcwele uthandaze ukhuleke ucele ukuthi umdali akhiphe imimoya okuyiyona ubhajwe kuyona. Ndabenhle yini kwasekuqondana nokuba kwi-lockdown ngempela ngoba I think isihlaliselwe leyo njengamanje i-lockdown is evidence of that we are being buried so that we so resurrect, but abantu abafuni ngoba they're afraid of death. That is why they're dead. You can't be searching for alcohol ezokwenza ukuthi ube vulnerable to infection. Should wena ivele yakho nje ukudakwa because you are afraid of yourself. Bakhala ngocansi ne-alcohol. Yeah, that's what people are living for. They're living for alcohol and sex. Bavele obala. Ndlokazi mina ngiya research yazi ngumcubunguli. I-Pornhub, one of the companies efaka i-porn, they are even offering special offers are free. Around the world. In China, in China closed them down. But I guess njengoba kune lockdown around the world, imaphi ama websites abukwa kakhulu. One, Pornography. 2, Bancross no Pornhub. Those are the most watched porn. Zibukwa ubani. Kulula ukutrace leyo nje base. Saba khona technology. Uyayazi ifoni ephethwe ingane ngithi. Uyazi kanjani ifoni ephethwe ingane? Ubona indlela ingane abanokuzayo ewabhekayo. Bese ubheka ifoni yomuntu omdala, usuyayibona uya kuma websites enkolo, ucheck ama verse eBhayibheli. Bese kuthi at the bottom okufanele kwahlelwa na pornography. Bese uya ku middle age. Nabo o 60 they are known to visit ama porn sites. Yeah. Whether it's out of curiosity, we don't know. Yeah. Buka ke Ndlokazi. Then awesibili abantu abakubuka nje beki lockdown ama sites okudla. Hayi impela kai. Bese kuthi number 3. Can you believe this Ndlokazi? Number 3 ekwezempilo. Yeah. Abafuna ukunderstand nga coronavirus treatwa kanjani. Kodwa by few. But yini health ungabu number 1? Number 1 pornography, number 2 ukudla, health number 3. Sisize. Ndlokazi. Bese kuthi ku number 4 conspiracies in the internet. Ngiyabuzwa. Ake singene kona. Ndlokazi. How do we respond? What are conspiracies? Conspiracy theories amanga ngesimo esithile ngomuntu othile ngesigameko esenzwayo. Aye abondwe abantu ngokuthi nje ba create ukwesaba, i-uncertainty nokuthi abantu bakholelwe entweni ethile ukuze bakwazi ukukontroleka nokulawuleka.
ufike wenze njani uthatha into eyenzakalayo bese ufaka manga idombolo lamanga noma into eyenzakalayo uyiphambanise ubuso ufaka abantu ehlathini ngesikhathi abantu belandela lo mcabango wakho 1 bazoba nokwesaba ukungazethembi balahlekelwe ithemba nayithi i-destiny conspiracy theory uma sebelahlekelwe ithemba Ndlovukazi kuba lula ukuba controller bathembele kuwena ama conspiracy theories have worked for Hitler yo cabanga ku-Hitler uyena owayehlala phansi nelokuza SSS group yakhe bawa compile bese bewa spread kwi media yes or no America for the past 40 years have been using conspiracy theories with so much success. That is why Americans gullible kangaka controleka kangaka ngoba aphila ngama conspiracy theories. Why do you have to put it as a government? We sebenziselani conspiracy theory now. I-conspiracy theory yenza ukuthi abantu babhidle bacwile baspende isikhathi kwi-conspiracy bangakwazi ukufika eqinisweni kepha into iphambi kwabo. Ndlovukazi. I-purpose ye-conspiracy theory controller ukuthi abantu balahlekelwe ithemba. First step 1 abantu abasabe paranoia and fear. After step 2 balahlekelwe ithemba. Step 3 sebabakho. Ngoba uba controller ngayo i-conspiracy theory. Wakwambona uprofessor or a conspiracy theorist or a medical doctor, a conspiracy theorist or a scientist or a conspiracy theorist soze umbone a medical doctor, a scientist, a professional on ama credentials or even a theologian soze wayithola theologian spender ichitha isikhathi kuma conspiracy theories but a driver a gardener a non-diploma umuntu jonke lutho emphakathini nomuntu athola imfundo encane akeve bewathanda ama conspiracy theories baphila ngawo oh jeez bese ke kungenani lento sithi end of time eschatology sesingefike masesigokolweni end of time eschatology ikhathi zokugcina so yeah yabona ke kwi-Christianity i-conspiracy ihambisana nani ne-eschatology end of time i-pop culture ka-Christianity ke le yeah so kwi-pop culture Christian dabu uJesu hawu sesifike ekugcineni ozohlwitha hayi nanokulanda making Jesus a very violent person you know here is a deal Ndlovukazi. Jesus was black siyawazi lokho he was very interested in his own race. Uyeshua was black. Uthezana abantu abangalazi lekhaya. Ngoba manje mase Jesus ukhona uJesus omunye umbali. Uyeshua wayemnyama.